Sanibona. Mina ngiwumfowabo Gugu, uGugu lo owaboshwa, owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba, thina mndeni wakhe singakaze siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani, abantu bakhuluma bathini, kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini, kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto kwakhulunywa kwakhulunyiswana naye uGugu saxoxisa saxoxisana naye uGugu sisodwa la ekhaya ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yaGugu kwangazi ukuthi uGugu uyezwa ukuthi siwumndeni le nto zafanele siyegqume sisonke siwumndeni uGugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela uGugu aseyibeka ngayo le ndaba, asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthineni isikhathi sakhe uma ukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena-9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho engahlali kwala ekhaya eganile ele eplenile engekho lana. Ingane la ekhaya ibihlala naye uGugu noma nobaba behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane uma ifika kuma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya ihlukunyezwa uGugu. Angicabangi ukuthi uma wakhe kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane, ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena? Yena kufanele athathe into ekhulunywe yingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane sayeseka ingane naye uGugu sixoxisana, uGugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane uma sihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya, uGugu usethatha imikhonto uselwa manje nonina wengane uGugu. Uma eselwile nonina wengane, unina wengane yilona langa ambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi, asizange sikubone lokho, kodwa sinesiqiniseko sokuthi uGugu akangaligezi igama lakhe aligeze ngomunye umuntu, ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane. Noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya noma kungayini wasekhaya umuntu kumele ingane ivikelwe, inamalungelo ingane. Unina wengane unamalungelo okuthi ingane yakhe ayivikele. Ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la abantu engingasibona bala ekhaya futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi iyenzeka le nto behlala emizini yabo. Kukhona nabanye abathi bayakholwa lento engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokhu into engekho ukuthi umuntu uyakholwa. Kunabantu abamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma bekhuluma into engekho bethi babize umndeni bakhuluma nomndeni. Omuphi lo mndeni abawubiza ngoba ithini umndeni wala ekhaya esikhona? Akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya. Kwakufanele ngabe phela yithina esibiziwe azokhuluma nathi, kodwa manje yikholwa leli lithi liwumakhelwane wala ekhaya kodwa likhuluma into engekho. Alizange-ke lifike le emndenini lizokhuluma loo nto. Angazi ngempela ngempela ukuthi labantu abaningi kangaka abazihlanganisayo nezinto zala ekhaya yingobani. Labantu laba la ekhaya akekho umuntu wake la ekhaya waxabana nomunye lana. Asikaze sixabane la ekhaya thina sodwa. Asikaze solwana sasukela ebuncaneni bethu. Singaka nje asikaze sixabane namuntu. Ugogo simkhonze njengoba sizikhonze thina. Akekho la ekhaya umntwana ozondwayo la ekhaya. Sonke siyinto eyodwa la ekhaya. Sakhuliswa uma nobaba, sazalelwa emshadweni, kwashadwa la ekhaya, kuhleliwe nayo namanje sihleli, asikaze sixabane kwamanje, sihleli ndawonye. Kodwa manje ngiyamangala mase kuthiwa kunengxabano ekhona, uGugu ebeka ngokuthi khona umfowabo akaxabana naye. La ekhaya akekho umuntu okaxabane nomuntu la ekhaya. UGugu besimthatha njengomuntu okholwayo, ubekholwa uGugu, ehamba yonke le ndawo engcwaba, enza zonke izinto. UGugu siyamhlonipha kakhulu, kwathina besazi ukuthi usimele ngoba besingakholwa. Usimele uGugu, yena okwazi ukuthi singcwatshwe nathi ngenxa yethu. USathane wamfikela uGugu, wamfikela phakathi nendawo esikhaleni. Thina asikwazi ukuthi wamfikela kanjani, kwenzekani kuyena ngesikhathi eqala nje ukuthatha lesinqumo asithatha. Kodwa hhayi ukuthi mhlambe ke thina ngoba mhlambe singamdingi la ekhaya, thina siyamdinga ukuthi uGugu abuye sizohlala naye, sixoxisane, siphinde siqhubeke siphile njenganoma.